yona le moto le mawufika kwaMhlanga uzwe ukuthi Mhlanga akutshele yonke imithetho uhamba uyisebenzisa yonke into yakho yohamba kahle ngoba ngimchazela ngale moto le moto ifike next week manje lo mfana wami lo sikhuluma ka TV bengekho besokhomba ngaleso sikhathi kwamanje ngimbonisa ukuthi mawuhamba kahle kwa Dr. Buwe Mhlanga imoto uyayithola imali uyayithola impilo yokuhlala kahle uyakuthola ukuhlala kahle nengane ufikele bathakathi ufikela sitha konke lokho nkushoyo uyakuthola yini ngoba ulalela umthetho sonke emzimbeni siyathakathi kufanele siyivikele le moto inikwe inyenyanga ngeke ngisho ngigama vele so bekumkhomba ngimtshele ukuthi umuthi waMhlanga mawusebenzisa kahle uyayithola imoto uyathola kuningi yiloko ngishoyo mina Dr. Buwe Mhlanga lo usebe ngimkhombisa nje ngiyabonga msale kahle nonke South Africa nobalaleli emakhaya ndawuwe